Sinabantungu avele ekhaya ahamba lo baba uNyathi, baselayinini laphana yokudla. Cela baphakamisa izandla. Mantungwa lisuke kudeni nakho amantungu avele ekhaya. Sinezethekelo ezivele Lesotho, siyacela amantungu avele Lesotho lawa phakame. Esandleni bakithi, mthakazi nivakashela abakhosi, shani izandla bakithi. Lesotho akhona amantungu avele KZN, ake liphakamise izandla lapho elikhona nani. Mantungwa. Ehe. Esandleni. Ehe. Sinomntwana la ebukhosini bakwaZulu. Sukuma mntwana bakubona umntwana ugcina. Hayi vela ndaba ezitha vela bakubona abantu. Vela. Esandleni bakithi, esandleni. Nangu umntwana ke. Siyabonga. Ebukhosini bakwaZulu. Mlambo ukuphi? Ukuphi umlambo? Nansi insizwa umlambo, ukuphi umlambo? Angisamboni umlambo, ngiyafuna bakubona abantu. Mlambo, where are you? Ungaphi umlambo? Usephumile. Yes, lo mlambo la, umlambo wayesebenza nedudula, nango umlambo. Waphuma kududula umlambo weza kithi. Umlambo kasahambi nedudula, sehamba nathi. Nangu umlambo uyabuya. Woza mlambo. Bakwethu, sinabomama osomehlo abaphethe amatshitshi kwaZulu. Bomama ngiyacela nalivele sibone. Bayadla omama kodwa befisa livele balibone. Kulabomama osomehlo abaphethe amatshitshi kwaZulu. Bazivela eGoli, velani, velani balibone. Ehe, nabo mama bahle. Siyabonga. Ngicela ukuthi ubaba uSigabade, ubaba uSigabade. Ubaba uSigabade nangu yana. Ubaba uSigabade yilaba abamukela aba isizwe sangithi esikaMzilikazi uma sisuka la e-South Africa sisiya ezweni laseZimbabwe, bamukelwa yibo. Aniyakwazi ukuthi thina siyisizwe esakhiwe izizwe. Bathi bakithi, ngicela ningeluli ngicela nike umnyango isikhashana esifishane. Ngiyabonga kakhulu. Mthakazi ngiyabingelela. Anginizwa. Nami ngiyajabula ukuthi ngibe yingxenye yalolu hlelo ngoba phela into esemqoka ukuthi sazi umlando. Nami ngangomunye walabo abangafuni ukuzwa lutho. Kwaze kwaba ukuthi-ke ubaba uNgwenya-ke uyena owangithola wangifaka egruphini eyayithiwa yi-Same Blood Same Flesh. Ilapho-ke ngathola khona umlando, nga-understand ukuthi uhamba kanjani. Ngizama-ke ukuthi understandise nabafowethu, mina ngisesewethu umlolezi ukuthi kahle kwenzakalani. Angizuba mude-ke, ngizoba mfushane, phinde futhi nazise ukuthi ngiyingxenye yehlaba iLembe. Manje engizokusho-ke, abafisa ukuba ingxenye yaloko bazongibona sangibona ngabo, ngoba manje ayisento abazizalikazi uma bezohamba. Intombi ngenensizwa eziyithembayo ngangisondela ngisesekhona. Hayi kakhulu. Igama-ke ngumlungisi wakwamnyango. Abeforum bazokhuluma, batshele bona 2 minutes madoda, phambili isikhathi. Emva kwesikhulumi seyinduna eyiphethe la eGauteng, sihamba ngolayini manje. Sacela umntwana wasendlunkulu wasoKhumalo futhi azosukumisa. Sekuronga kubonakele, bayosukumisa inkosi yakithi eMandebeleni. Siyabonga. Salibonani mthwakazi omuhle. Ninjani na? Bayethe. Siyabonga. Usuku oluhle kangaka, usuku lwenkosi yabethwakazi. Asoze ngikhulume kakhulu. Mina-ke siMatabeleland and Midlands United Forum.